Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thanone Simbu. Siyahleba ke la. Lena nje ukuhleba kwangempela ukuhleba hleba. Futhi ke ongaba nembono noma usichazele siyobonga la ku comment section. Wenze njalo. We guys, nike nanaka yini ukuthi obaba, omalume, obhuti kuyaye kube ilaba asisho ukuthi iphutha lapho sikhuluma la ngesimo esisibonayo noma phela singeke sithi baningi kodwa sebeke babonakala laba bazothi omama bengane kwasha kwacima omama bengane bajwayele ukusebenzisa isibongo somalume sakomalume bahambe bejule futhi nedlozi kodwa bona basebenzisa isibongo somalume sakomalume kwesinye isikhathi idlozi lakho lize lilwe ukuthi akathatha amakhosikazi amaningi kodwa isibongo asisebenzisayo esakomalume. Niyanibona futhi azafuna ukuthi ngabe uthi uba deep kwisintu yabo kube ngathi ulwazi luba nzulu yabo hayibo kazi indaba isuke nani lento khona into abayifunayo bafuna ukuyithola kukhona into abafuna ukuyiprove so kufanele kuproveke lento efuna ukuprove noma khona lento efunakalayo ukuze itholakale ngoba manje uyabo ubaba uMbatha senze isibonelo ubaba uMbatha nje wenza izinto eziqondile akanakho ukumemeza ubaba uMbatha wenza izinto eziqondile kube umntwana komalume akusile iphutha lakhe ukuthi umntwana komalume because izinto ezenze wagcina kuba khona ukuthi kube kanjani phakathi kwabazali akusiphutha lengane noma ngabe isiphi isikhathi sekuyuyeke osekhulile ha useba nabantwana laphaya ajike futhi athi baby mama omama bengane kube ngathi yithi esilindele ukuthi le ndaba ngabe uyi-understanda kangcono avela kudle baby mama akudle baby mama kuze kube ngathi manje baby mama benzelwe ifavor mabeshado mabengane abekho kahle hle abanalo iqiniso kodwa into ibithi usebenzisa nje isibongo sakho omalume lemethi njani guys kuze kube ngathi yabo omama bengane mayebabona yabo engathi nje ngaba yizwi alishumayelayo sisithina benzeni omama bengane kuwe malume kuwe bhuti mase simbuza ukuthi malume isibongo sakho lesikababa wakho asazi ukuthi sithini yini methi yalana anishon guys kade sasolve o-x sishikile kwathiwa ukusolva kwethu x nasempilweni njengoba susolve eklasini impilo yohlezi nje yini ubuhlobo balana kodwa bukhona ubuhlobo bukhona yabo ukukhuluma sakwehlisa isithunzi komama bengane kuba nakho ukuthi kodwa usebenzisa isibongo sakho malume yini kanti kwenzekeni ivuthi inkulumo sona asinqabe inkulumo ezakhayo ngisho ukuthi mina yindaba zehleze zinamathela omalume noma kobhuti kube ukuthi ubhuti maya ukuthi kuyalandulwa noma umalume yena akasebenzisa isibongo sikababa wakhe usebenzisa isibongo samalume kube yinto enjalo ngempela kodwa nje
umuzi ukuthi yeyibo uyavutha umlilo, omama bey'ngane, angithi ubaba wengane wakushiya. Hawu, uzuyibone le nkulumo ukuthi hhayi, yona inkulumo lena enjena engathi kade yaqala yaba khona. Ngoba manje angithi ubaba uMbatha lo, ubaba uMbatha-ke hlampe ngithi ubaba uMbatha yena uzame ukuqonda. Singasho futhi hlampe ukuthi ubaba uMbatha ngoba yena esebenzise nje isibongo sikababa wakhe, sengisho ukuthi nje ubaba uMbatha ubaba uMbatha vele ayiqondele. Athule du uma ubaba uMbatha kulezi iy'nkulumo zokuthi omama bey'ngane banjani, ayiqoqele nje umndeni enze izinto. Hhayi, ubhuti ngapha osebenzisa isibongo sakomalume, uyabo ubhiyoza ngisho la kuma-video Thamara, ngithola uyabhiyoza. Masithi webhuti ingane yakho esikoleni kuthiwani ngayo, akazi kahle ngesikole ukuthi ingane yakhe esikoleni kanjani, othisha bathini ingane yakhe yabo. Mase siyabuza, kanti wena bhuti isibongo sakho esakomalume. Niyingxaki lento ukuthi kanti lo msindo ababa nawo kusewumsindo odalwe omama bey'ngane noma umsindo wabo. Banempi kodwa, and le mpi le ababa nayo ifake omama bey'ngane phakathi. Angazi ukuthi esuke iqale nini kodwa impi, kodwa ikhona. And akujwayelekile impi le ube ubaba nje ozazi ukuthi ubaba kanjani. Kuye kube umntwana wakomalume, ngisho ngobhuti-ke bakithi, ngisho ngabo. Afuthi angilwi kule video, angixhasi, siyayixoxa le nto ngoba sengike ngayibona mina mhlampe kathathu, ngaze ngayibuza futhi ngingaqale ngaxoxa ukuthi mina if wenza right, yini le kushisa kangaka ukuthi une-choice okuyeyakho kumuntu omkhethile. Yena umuntu omkhethile uphila nawe, iqiniso lenziwe uwe, lenziwe uyena. Mase ushiswa yilabo ongabazi ukuthi benzani, basela umlilo osingasawuqonda ukuthi kanti bakuhlokoleza kanjani ubuphila impilo e-right yakho, nama-choices owenzayo awakho. Ayi, mase kucwaningeka-ke kuba sekuthiwa isibongo sakomalume lesasisebenzisayo. Ukuthi ubandlululo lona alifuneki nje indlela engibuka ngayo kuzona zonke iy'ndawo. Ubandlululo osuke ube nalo lusuke lenza ukuthi abantu bekupheqe ukuthi bevule ama-page ngayo mase babona ukuthi hayi, ngathi kanti si-wrong ukukujaja entweni ethile ngoba hlampe yimpi yakho. Yabo le video le ngoba ingazwakali, iyeke-ke ingazwakali. Kulo izwa sicela siphendule, asisolvele u-X ukuthi kanti kusuke kuyini inkinga. Hayibo, bakorobhe ngesithunzi somama bey'ngane phansi, bakorobhe ngaso phansi, kodwa nje unesibongo sakomalume. Akorobhe ngesithunzi kodwa nje unesibongo sama wakho. Lo X lo ubaba lo. Le nto ayikhulunywa kahle ukuthi abelungu bayakwazi ukuthatha into beyichaze kahle sebesebenzisa isingisi sabo. Bayichaza kahle abelungu ngoba ngisho abelungu ey'koleni zabo kuthiwa nje ubaba la kusho abelungu. Uthi uzofaka ingane bethi akabhalwe la usebenza, bafuna ikhampani, bafuna nokumfonela. Beqhatheka abelungu ngoba abelungu basuke bethi khonto esizoyilungisa. Kodwa bona obaba bangenelwa yini le yenza ukuthi bona bahambe? Kwenzakalani? Imithwalo abathwese yona hlampe kubeka ukuthi ubaba uzoba nje benje ukuba ubaba kunje. Ngoba mina ngibona ukuthi iy'nkinga ey'ningi ziqala lapho.
ukuthi yini enikeze bona into yokuthi mina ngiyahamba. Hayi, yikho ngalithanda isayidi lobaba ukuthi noma kuthiwa kunjani ngiyothatha isayidi likamama, ngoba into yobaba icishe ifane. And bona asibezwa kahle ukuthi lokho okwabanika ukuthi siyahamba yini lethe abahambi. Bazizwa becindezeleka. Lokhu kuhamba kobaba yini? Yabo manje lokhu kuhamba kwabo yikho kushiya zonke lezi iy'nkulumo ey'sala sey'vela ukuthi omama bey'ngane, uma wengane, mase uma wengane. Mase sithi okay, yazi umuntu onjalo nje waqala wathi into noma wengane, uma wengane, uma enziwe njani. Awumbuza ukuthi uney'ngane ey'ngakhi, wasuqheliswa yini ey'nganeni zakho? Uyabo? Waphela manje ngeke ufike usukhuluma ukuthi omama bey'ngane, kodwa iy'ngane unazo. Labo mama bey'ngane uyingxenye yokuthi bebe khona, nabantwana unabo. Abantwana bakho nabo bazokulalela ukuthi omama bey'ngane. Hawu, la sekusokhona silungisa izwe, lungisa wena kuqala. Yabo? Yini indaba ongayilungisi wena kuqala? Makulunge wena, kulunge ey'nganeni zakho. Angithi-ke ngesikhathi kulunga wena, kulunge ey'nganeni zakho, kugcwala abantu abalungile emhlabeni. Manje-ke ufike uwona phela banjalo obhuti bethu, uyona ubuyela usuzoshumayela. Hawu, uthi ufana nesigebengu, phela ukufana nesigebengu lokho. Uyona ufuna ukuthi uthathe imayikhi uyamemeza manje. Suwonile, usufuna imayikhi, ufuna ukumemeza. Hayi, cosi inganekwane yami asiyiyekeleni la inganekwane ipapayi.